Sanibonani, nginibingelela namhlanje kulobu busuku banamhlanje ngise-East London eQuickney. Namhlanje ngithi ukushare lokho engikwaziyo nabo sisi nangamanono. Amanono abantwana abancane ke siyazi ukuthi umntwana mhlambe wabaye kwisimo se-miscarriage, umntwana wadlula emncane emhlabeni, noma untombazanyana wadlula engakangena ebudaleni, or umfana omncane wadlula engakangena ebudaleni, bonke bangena phansi kwamanono. Sekuzoba khona laba aba-abortiwe. Kuzoba khona lona mhlambe uma wakhe obesesimeni sokuthi uyahamba emhlabeni kanti ubesebambile ingakubonakala, noma ngabe mhlambe futhi bese kuvele kubonakala wadlula na emhlabeni. Labo-ke esikhundleni sokuthi baba amanono, sengibabalile labo ukuthi abortiwe, odlule nomama wakhe emhlabeni mhlambe engakabonakali ukuthi unaye, noma besebonakala ukuthi unaye kodwa wadlula emhlabeni. Mhlambe nomntwana ngesimo adlule ngaso umama wakhe senza ukuthi angaphili naye. Bonake labantwana laba baba nenkinga yokuthi ababi kwisimo samanono ngoba abanabo ubunono. Lo abortiwe ngiqale ngaye. Abortiwe umntwana aborte isifiso somuntu wakini osedlozini sokuza nalomntwana emhlabeni, mhlambe bebeno-30 years abazophila, nezifiso zakhe umntwana bezoba nazo, nezinto abezozenza emhlabeni, zonke lezo zinto zi-abortekile. Because umntwana ufika nomuntu omembethe noma ozoba nomuntu oyingelosi yakhe, akahambi yedwa umntwana. And umntwana before wena uze akheke kuwena suke sekwaziwa ngaye kwelakini edlozini. So njobe se-abortekile akasezokwazi ukuthi abe yinono. Sefanele-ke manje kube nezigaba ozenzayo wena, but most of the time abantu abenza ama-abortion they think about ukuzigeza bona kuqala. They think about ukususa isinyama kubona. Mhlambe kuhambe isikhathi ke besebenza ilathi, nakhona izinto sezimshaya enza ilathi bese kukhona ezoqamba nomntwana emgqokisa. Kanti zininganyana zona izinto ezenziwayo odlula kuzona, igaba odlula kuzona mangabe wake wenza abortion. I'm not here ukuzojaja umuntu, but cabanga ukuthi siyasizana, siyasebenzisana. Uma ungilalele kahle uzongizwa ukuthi izokusiza kuphi lento. Ngabe wake wenze abort umntwana, nazi izinto ozikweletayo fanele uzenze. Ukuxolisa edlozini, doesn't matter ukuthi wawuphoqeleke kanjani, wawujaha yiphi i-degree, wawuzophazamisekaphi, but lento isibuka njenganokuthi iphansi kwama-rights wakho ukuthi wenze abortion. Yet sithi awukho umthetho ovuna umuntu ukuthi angabulala umuntu, kodwa okusho ukuthi le abortion yona inikezana i-freedom ukuthi mubulale ngendlela osuzitshela wena peacefully. Okay, angikho lapho ke ngizonceda la ekutheni mawuyenzile le abortion, first step when you come to your senses, because akusiwona wonke umuntu wenza abortion ozofikelwa ukuthi sengilungisa izinto. Mhlawumbe umuntu uzolungisa izinto ngoba sebishaya impini. Xolisa edlozini ngokuthi u-abortele umntwana. You have removed or killed a family member that was about to begin i-journey yasemhlabeni, but yonke leyo journey yasemhlabeni was aborted by you. Xolisa-ke edlozini.
ukhiphe lo mntwana kuwena ngoba lo mntwana la kuwena akaphumile, ngoba usiko lokuphuma komntwana esiswini ukumteta. Leli lokum-aborta is not usiko lokumkhipha. So sekufanele manje wenze indlela yesintu, noma ngabe isiNdebele sangakini, isiVenda, isiXhosa, kodwa uzokwenza indlela yokumkhipha kuwena. Because uma ungamkhiphanga ngavimba ukuthi ungabi nabantwana, ugane ushade kube mnandi bese kungabisabe mnandi ekutheni nalo owembethe lo mntwana usevimbile ukuthi uthole abantwana wena. So xolisa edlozini, umkhiphe lo mntwana kuwena ngosiko lakhona, ukuthi phela ngoba akaphumanga kahle wam-abort, umkhiphe. Bese umkhiphile uzomgeza lo mntwana, wamgeza lo mntwana uyazigeza nawe. Bese umgezile lo mntwana uzomenzela ilathi, umqambe igama, umgqokise. Bese kuzoba nenhlambuluko ozomenzela yona, umngenise edlozini khona ezoya emanonweni, ezoba yinono naye. Angithi siyatholana? Ukuze aqale abe idlozi elihle kuwena, kuzomele ukuthi wenze lezi gaba esengiyibalile ukuze aye edlozini amanono, ngoba lo mntwana noma ngabe ngisuke ngingekho mina, deep down uyazi wena ukuthi uyafika kuwena, ngoba akasoze kwaphelela kanjalo kwabe ngathi nje kucwile itshe esizibeni kwathi wanya wanya kancane kwase kuthula unomphela. Ngeke kuthule kanjalo. Lo mntwana usazoba nezinto azozenza kuwena, usazoba ney'nkinga wena. Kanti zibambe lapha ekutheni lo mntwana ungaphandle, umntwana wakho njengoba um-abortile ukhala ngaphandle, akekho emanonweni, ngoba abenziwanga ubulungiswa kuyena, abenziwanga ubunono kuyena. Usayileliya, usaqhamuka mhlawumbe ukuthi kwabanye uzokafika ngey'bonalisi enaleliya gazi, because u-aborted. Lo mntwana lo, she or he was a mission that was aborted. So kunama-consequences manje nakhona azobhekana nawe-ke, ngoba lokugodola kwakhe nokukhala kwakhe ngaphandle engekho edlozini, engamukelekile, ngesimo sokuthi umngcolisile ngalesikhathi um-aborta, umngcolisile. So-ke manje wena ungajampeli ekutheni ukuthi ngifuna ukuyozigeza, because yazi ngike ngihlangane nesimo sokuthi umuntu uyogeza angafuni ukuthi abuyele back ekulungiseni into ayigezelayo kuyikhona ezigeza. Ngoba mawuthi uyozigeza wena sisi wami, ngikhuluma nosisi nje namhlanje, mawuthi uyozigeza wena sisi wami ukuthi ufuna ukuzigeza ngoba wenza abortion, awenzi ubulungiswa. Umntwana uyakhala, uyagodola, akangenile edlozini. Okhulu bakhe bazokujezisa ngalo mntwana okhala ngaphandle ongangenile edlozini. Wena uzigeza wena wakho akusizi lutho. Musa-ke kuzigeza wena, qala wenze ubulungisa ukuthi nimkhiphe umntwana kahle kuwena ngosiko, uxolise kubantu abadala, uthole inhlambuluko nawe, uthole nalento eniyibiza ngesilungu iclosure. Uxolise kubantu abadala, uhlambuluke, umkhiphe kahle umntwana, umgeze, umenzele ilathi, nikhuleke njena nimenzele ilathi, umgqokise, umuphe negama, abe umuntu naye abe negama, umfake futhi edlozini. So kuyoba khona nawe ukubalula kwempilo. Mhlambe ngikhuluma nje umnyakalali, mhlambe ngikhuluma nje omunye unezinto ezenziwe empilweni yakhe angazi zenze kanjani, kodwa manje masuthola le video uzobona ukuthi lo mfana ndini lo ukhuluma nami, ake ngilungise ngenze lo. Kuyokusiza nawe lokho,
naye lowa mntwana ukukhululeka kwakhe kuyoletha izinto kuwena